ngebhadi bengingakayinaki le yanto kodwa into eyenza ukuthi ngigcine nginaka nanga lo mfana ongithumelele enye yama clip akhona abonakalayo not ama voice note into ekhulumayo kanje ngiyacela ngitholile futhi nezikhalo eziningi nezicelo eziningi so ngiyacela nje nami ke kulezi insizwa zami ngoba kimi nazifana namadodana ukuthi noma ngabe bekonakele kangakanani akube khona indlela yokukhulumisana noma yokubonisana ngiyimi ngithe mase ngiyibuka lezi zinto ngilalela izinkulumo zakhona azubeki umculo noma umsebenzi esikuwona endaweni okufanele ukuthi ube kuyona angithandi ke nokho ukuthi mhlambe kube sengathi khona mhlambe ukuxambukela kodwa ngoba usongibuzile kufanele ukuthi ngisho ukuthi mina ngizizwa kanjani ngalesimo lesesikhona ngampela ngiyacela ezizweni zami ukuthi azilungise lento sanibonani ngibingelele ababukeli lapha emakhaya ngithi sanibonani ababukeli nabalandeli bePerfect TV isiteshi esikhulu ngizosho njalo ngithi isikhulu imsebenzi ngoba sikhulu into mayinkulu isuke inkulu ngomsebenzi wayo lo nibingelelayo uqondani ngwakwamthethwa ngidabuka lapha engudwini eshowe esigodini sakwashayenja mbuzo umnyameni enhlanayo sangweni kwambamba kwaNthando lwazi osukwini namhlanje ngizophendula imibuzo eminingi ebuzwa abantu emihle lokho okungijabulisayo ukuthi kanti abantu uqondani bayamazi abamgcinanga nje kumgqumeni kuphela iCD yami yokuqala imali yomnikelo ka2004 CD yami yesibili 2005 basenza onina le eningikhathaza kakhulu ngayo ningangikhathazi kepha ningepha ugqozi ngize ngibuze ukuthi kanti shothi ngaqala ngo2005 ngagcina yini ngoba bonke abantu babuza yona ukuthi itholakala kanjani cha izotholakala imali yomnikelo izotholakala basenza onina izotholakala kuzoba singoma koya izotholakala indlala ibangulaka izotholakala amaphupho ami azotholakala ubelelesi buzotholakala konje ithinenye nazi izitha izotholakala ikhona ke ekhona vele esihloko sayo ethi umkhuzo wamasosha ngizoyifaka nje ngiqoqele ndawonye ukuthi manifuna nekwazi ukuyithola kulezi zinto lezi ezintsha ngoba manje akusafani nakuqala esasigijima siya emashop sofaka umculo namhlanje umuntu usekwazi ukuthi athole ingoma ayifuna ngesikhathi ayifuna ngaso esebenzisa ifoni yakhe njoba sikulonyaka nje omusha u2023 uqondani ukhona sengiqalile ngibhizi kahlahle sengiya ngasamaphethelweni okuqeda umsebenzi omusha noma ngingaka-lwazi usuku noma ngingakahleli usuku lokuthi uzotholakala nini kodwa nginesiqiniseko sawo sokuthi uqondani ngonyaka ophelile bekhona nakulonyaka usekhona nangonyaka ozayo futhi mangisaphila uNkulunkulu esangiphe umusa ngizobe ngikhona kuningi ke imibuzo eminye khona kwabangazi ukuthi kusukela ekudluleni mhlambe kwensizwa engangisebenza nayo yini engibe busy ngayo eqinisweni ngeke ngathi ukunyamalala ukwenza owami umculo noma ukurelease ama CD lapho ngoqondani khona ngibe busy kakhulu ngisebenzile nomshana uMajota lapha ya Ukungaqashwa
ngasebenza nabafana lapha yamakhabazela ngasebenza nomshiyaze qana ngasebenza nomzukulu kaNyathela ngasebenza khona baye bafana kwakuthiwa umfulo ngashi ngasebenza noDoxin sebebaningi kakhulu abaculi engisebenze nabo kukhona nje ingoma ethi hola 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 kuzoba khona insizwa yalapha yakwaFelobala eyaziwa ngomashonisa sisebenzile nawo nyaka ophelile sisemalungiselelweni futhi ukuthi nakulonyaka siphinde futhi senze enye ingoma ezoshisa abantu. Ufakazi wami ke mbukeli lapha ekhaya ukuthi lapho engithinte khona ngalesami sandla kuyazwakala. Nginobufakazi balokho abantu abaningi sebeshilo nginezicelo eziningi ensizweni ezisafika ngoba ngifuna kakhulu laba basafika. Okumnandi ngami angikhethile. Mina ngilisebenzisa leli gama leli likhona ukuthi khona amavukane ngoba labafana laba basha abafika hey khona into abayenzayo. Khona into abayenzayo la engomeni bese kuba yikhona ukuthi umuntu ucindezelwe yikho ukuthi akanalo igama. Kodwa umsebenzi wabo muhle kakhulu. Ibona ke abantu labo engistike kubona nokwakuyinhloso yami ukwenza international music promotion ukuthi ngisize bona. Ngebhadi ke oMandela abekho. Kodwa nje ngokwami isifiso sami esikhulu ukuxhasa abaculi abasha noma ngiveze abaculi laba abasha. Nginethemba ke ngoba ngibonile ngingabona izithombe lezi ezintsha zemali lentsha isizele. Shokuthi mayisikhomba mayisizele kanje sihamba nenkonyane hayi nathi mase siphethe izosizalela shothi sesizoba nayo. Ngiyacela nje eqomameni abanikazi bemali igwili lezi zakithi ezikhona esizwayo nje sinothando hayi singafaka ngoba angifoneli khona ukufaka kwami amaphakethe kodwa ngifonela ukuthi umculo wakithi ungapheli. Ngiyafisa futhi nokuthi nobani ofisayo ukusebenza nami noma ofisa ukuzwa isandla sami lokho engikwenza kwabanye ngivele ngikhiphe nje inhliziyo yami ngibeke phansi bese ngithi mfana cula ngizwe acula umfana mangezwe kahle ngiyabuza ukuthi ngale ngoma mhlawumbe uchaza ukuthini angixoxele awukulula ke ngendlela engikuza uchaza ngayo kusho ukuthi akufanele usho ngalendlela osho ngayo kodwa ukuze kuphume mhlambe lento oyifunayo thana awumfana bese bevele sebesuka behlala nje bacula ke labafana besikhathi sanamhlanje. Ngiyanikela nje makuukuthi ulapha ekhaya mhlambe unenkinga ufuna umuntu ozokulalela mhlambe uzoba uproducer noma uzoba udlebe akwazi ukuthi akulalelisise noma ukukhandise umsebenzi wakho uqondani ukhona uvula izandla angihambi ngedwa ke namhlanje ngihamba negoso lami umdiko ngokomkhwanazi bathi ukuphi lapha kini kwenze kwaFelobala mnambithi kwanza ihlathumiwe nampa abantu khuluma lapha sanibonani lo nikhuluma na umdiko wamkhwanazi mnambithi esigodini sasemangweni endaweni yaselenge inkosi engiphethe uzwani induna yami umkhasibe namhlanje ngilana nje ngiyacabanga ngokuqala ngivela kulolu hlelo lolu abantu abaningi abakangazi kodwa abaningi bayangazi ngokusebenza ke ngisebenza nomashonisa namhlanje ngihamba ubaba ke ngakho konke nangokwempilo esiphila ke ngaphandle ke leni ngayibonike ngiyangithozisa ukuthi umuntu angimbona kudala sebenza nobaba umqhumeni namhlanje uhamba nami entweni kanje angazi ukungiveleleke umuntu ombona ku TV namhlanje ke uzophinda uhlale naye. Ngiyafisa kibo bonke abantu abafisa ukufaka isandla emsebenzini wakhe ngabe ngasifaka ngoba into yakhe mozomlalela umnike isikhathi yazwakala noma ekutshela into akutshela into izokusehlathini
yebo ukuthi thina siyahlupha ngencane ke sibuye singezwa ke nami nje angizwa ke ngiyazazi kodwa ke ngoba ngihlala nawe ugcine ngiqondisile indlela ngiqondisa ngayo bese ngizalana ke bese ngizalana kubahle bemcimbi ke ngiyacela kakhulu angazi ngenza ngani ukuthi ikhehla lami leli ningalikhohlwa njengamanye amakhehla akhona anhlale niwaqasha mhla namalanga uthi leli lami likhohlala kanjani angazi ngoba kone stage ke hayi ngiyanqamba manga wenza into yamehlo ungiyafisa nje manikhumbula abaculi ningamkhohlwa naye noma ngayi kuphi ngiyacela kakhulu ngiyabonga kukhona inkulumo ayishilo yokuthi igenge le yakhe noma igenge engangaye ayizwa naye akezwa wasese eseyeke ukusho ukuthi yini lebenza ukuthi bangezwa lezo benza ukuthi bangakhule lokho kwafika lamabhodlela abuhlaza lawa lamabhodlela abuhlaza angazi noma ngizothi wona nenkinga noma mhlambe yizo izingane zethu nenkinga kodwa nje lokhu kwashintsha imbala kwangena lamabhodlela abuhlaza ayi izingane zethu sothi uyakhuluma nje kufana nokuthi uthela ihlale amanzi emhlane nedada idada wonqola amanzi ashisayo ubone limela alizwanga nokuthi wenzeni zingane zethu ke lezo ngiyacela entsheni izingane zethu insizwa amabhungu amahle aqoka kahle asiphatheni kahle batabami anamabhodlela abuhlaza noma siwasebenzisa kodwa singakhohlwa emakhaya singakhohlwa futhi impilo ivangeli lami namhlanje engifuna ukulishumayela kudume kakhulu la emculweni ukuthi kunabathakathi hayi mina sengihambile nabaculi akekho umthakathi cha akekho umthakathi kodwa into ekhona yini ukuhluleka ukuyiphatha noma ukuthatha ibhadi ulibize ngenhlahla wayasho njalo umfoka Molo uthatha ibhadi ulibize ngenhlahla uthatha indlela wrong ubona izinto zenzeka kalula kuwena ubone ngathi zenzeka kuwena kuphela kanti esikhathini sanamhlanje angikhulumi kabi ngezingane zami lezi ezingamantombazana esiza lawo kodwa ngesikhathi sethu thina sikhule sazi ukuthi insizwa iyona eshelayo yeshele intombi esikhathini sanamhlanje izingane zethu lezi zamantombazana aseyishela izingane zethu zabafana kodwa lokho nakhona ngiyasola lamabhodlela abuhlaza angifisi nakwazi ukuthi kwenzekani ngawo noma mhlambe ke ngike ngiyotest ukuthi laba abagijima nawo batholani kuona kodwa nje engakusho asiphatheni kahle izifo zikhona ngaphandle ziyabulala singayilengisi ngoshekasi ma ulengisa ushekasi kanje wazi ukuthi uphethe into yakho eyigugu kuwona ubamba uzobamba nangaphansi ukuthi makwenzeka uqedwe isihlahla uqabuka kodwa lento yakho ephakathi ivikelekile mangisho into yakho ekuplastic ngikhuluma ngempilo ukuthi sithathe impilo zethu sayilengisa ngoplastic makudabuka uplastic impilo ilahlekile ukhohlwe ukusho babunyambosi ukuthi nawe wawaba umthakathi la maskani kunjalo khona noma namhlanje angifuni ukugxila ngakhona kodwa egcineni akentindanga lo mntana ngisebenza naye usebenza nomashonisa uma mashonisa usebenza nami igoso lami leli igoso lika mashonisa egcineni makukhona okwenzeka ukimi noma kumashonisa bona bosala besenkingeni kuvikelwe umndeni wami ukuthi kungashiyi ukuthi mina ngibulewe yini bese kuhambe khonje abantu hayi uhlesiwe hayi kwenziwe lokho nalokho cha asiphatheni kahle mina ngebhadi nje sengibe nenhlahla ke ngoba sengihambe ngahamba ngahlangana nePerfect TV uma kukhona isifo sesingihlabile niyozwa khona la ukuthi sekhona isifo esithile sengiphila naso egazini okwamanje cha
ngoba ngifuna ukuthi mase kwenzeka uNkulunkulu engithatha bese kulokhu kusola izinto eziningi ubehlala nomdiko omdiko bebeseduzane hayi udlisiwe noma kwenzekeni cha angifuni lonto leyo into abayenzile kuyena hayi kanti ngizenze mina ngithatha ibhadi ngalibiza ngenhlahla kufika lo mculi namhlanje intombi siyenze leyo kanti nakusasa kufika abanye futhi kanjalo wena ngaloso sikhathi hey mina intombi ziyangithanda zingizele endlini hayi zizendlini nje ziphushana angithokoza kakhulu khona iphuthe engilenzile ngifuna ukunivezela elinye iside lami ngumculi ngoproducer ngobaba womuzi nginengane ngiphinde endaweni yakithi lapha engudwini ngosihlalo weindona zala eGoli ngiphinde lapha engihlala khona ngiphinde lapha ya kule ndawo engihlala kuyona ngosihlalo weindona zamakhosi zonke ngiphethe le ndawo engihlezi kuyona ngiyabingelela nje enduneni zami lapha ya ebesothwini nasemazulwini ngibingelele usihlalo wami futhi lapha ya ubaba Gabela osekuruleni ophethe ngoba sinama districts nathi njengohulumeni bese ngikhuphuka ngiyaphezulu ku province ngithi sawuthonda sezwide mkhatshwa nangu unyambose lapha khona ngithokoza kakhulu inamba yami ngiyatholakala nje ku Facebook Qondani International mawufuna ukusho something uzothola mina na ku WhatsApp enambeni yami 0722 227850 usho lokho ufuna ukusho ayiphinde futhi bakunyambosa 072 yebo 222 yes 78 yeah 590 cabanga ukuthi ngiyatholakala kule namba ngenza ngafonelwa kuyona ngiya WhatsApp kuyona ngenza yonke into kuyona kukhona elisho ndodana ngapha sikhohlakela impela ukhulume kabi wakhuluma ngabahleli bemcimbi nemsakazo angazi noma utshwala bungakhona yini imthombo ingekho neimbiza zokubuvubela lobutshwala zingekho sikhohlakele thina imbiza sakhohlakala thina mthombo sakhohlakala thina esiphatha amahluzo sikhama ukuthi abantu isizwe sikwazi ukuthokozela utshwala imsakazo ayisazi ukuthi sikhona kodwa Perfect TV ba iPerfect TV angithi yole ngikhuluma kuyona shukuthi yona obviously ayikho kulolu daba kodwa imisebenzi yethu uthola imisebenzi yethu idlalo nangapha akhulunywa ngathi kodwa imisebenzi yethu yona idumile igcwele izwe lonke sicela ukudlala emsakazweni yonke sicela ukudlalwa futhi nakuma TV njenge Perfect TV asinikezwe leli thuba kwamanye ama TV leli sithola kwi Perfect TV asithole futhi ithuba nathi lokuthi makukhona imicimbi nathi sibizwe njengabantu abayivubelo njengabantu okuyibona abenze lento ukuthi bekhona namhlanje lesigugu ngifuna uqamba mango Maskandi awukho umculo odlula uMaskandi ngiyathokoza Boy, mina nginembuzo kodwa angazi noma ngophendula athi ngiqale ngiphuze ijuice khona umbuzo osebenza ngeThekwini nginike wona angazi noma ngophendula kodwa nyambosa namhlanje ngishibatha ukhe emudini uphuma nje ukahle umuntu wangithokoza namhlanje futhi lo mbuzo ukuthini kuwe ubona abantu babesebenza nebhoka beqhubana kodwa ngebhadi bengingakayinaki le yanto kodwa into eyenza ukuthi ngigcine nginaka nangu lo mfana ongithumelele enye yama clip akhona abonakalayo not ama voice note into ekhulumayo kanje ngiyacela ngitholile futhi nezikhalo eziningi nezicelo eziningi so ngiyacela nje nami ke kulezi insizwa zami ngoba kimi ndazifana namadodana ukuthi noma ngabe bekonakele kangakanani akube khona indlela
yokukhulumisana noma yokubonisana. Ngiyimi ngithe mase ngiyibuka lezi zinto ngilalela izinkulumo zakhona. Azubeki umculo noma umsebenzi esikuwona endaweni okufanele ukuthi ube kuyona. Angithandi ke nokho ukuthi mhlambe kube sengathi khona mhlambe ukugxambukela. Kodwa ngoba usongibuzile kufanele ukuthi ngisho ukuthi mina ngizizwa kanjani ngalesimo lesesikhona. Ngampela ngiyacela ezizweni zami ukuthi azilungise lento ngenye indlela eseceleni. Hayi kuma TV, hayi emaphepheni. La kuma TV asizwe ngoba sizoveza izinto ezinhle. Kwakha isithunzi esibi noma kufaka isihlava esibi kubaculi okufanele ukuthi babonele kithina. Ngiyabonga. Ngicabanga ukuthi ngiphendule ngendlela abulindele ngayo. Hayi impela namhlanje namhlanje semudini. Ngiyamazi intention bizophendula kodwa kuba ile nganteneshe. Kodwa ke namhlanje ngikumoya wakho. Awuzoqhatha nabantu. Kulesikhathi namhlanje sekulula ukukhuluma. Umuntu asho noma yini. Ngeke ngayithola kukhona amagamanyana nje. Yes. Angahlelekile. Kodwa mangithi ngiyabuka ukuthi mhlambe kuphi lapho mhlambe engiphazame khona. Kodwa njengomuntu omdala ngathi hayi ngoba kuzokunamathela futhi angizokuhlephuka. Yeah. Hayi umuntu nomuntu kulesikhathi sanamhlanje unelungelo lokusho noma yini noma aveze lokho yena indlela azizwa ngayo ngaleso sikhathi noma ngalokho asuke ekuzwile. Kodwa inhlonipho phambili. Athina wakho usuvala. Awami sengivala. Bese ngishilo ukuthi kulonyaka uqondana umthetho ukhona. Nangonyaka ozayo uqondana umthetho uzobe khona. Uma nje uNkulunkulu esanginikezile ithuba ngoba usanginikezile ithuba. Futhi ngiyacela ukuthi anginikeze ithuba ngoba kusenemsebenzi eminingi okusafanele ngiyenze esizweni ukuze ngikwazi ukuthi noma uNkulunkulu engithatha kodwa ngithi ngisebenzile. Nangetuzana kwami kade sambe sikhuluma nje lapha endleleni nomashonisa ethi hayi wena mdiko ngakunikeza ithuba wahluleka ukusebenzisa. Okusho ukuthi kusafanele ukuthi ngiyohlala la phansi. Mina yami iproducing ibasendlini before umuntu estudio. Ngiyofisa ngelinye ilanga ukuthi mhlambe before ngihamba noma ngisekhona nje ngimbona ngelinye ilanga ehlezi la kule TV ekhuluma esekhuluma ngomsebenzi wakhe umdiko ozobe kade wenganyelwe yimi. Ngiyacela nje ukuthi esikhathini sanamhlanje abafowethu amabhinca emagrupini onke kaMasikhandi ingqwele ngiyangena enqweleni kodwa abazi ukuthi kusuke kuyimi. Izinto zonke ekhulunywa emagrupini zinhle noma zimbi ngiyazazi ukuthi kusuke kwenzekani. Ngiyayicelela nje kubafowethu emabhinceni ukuthi uqondana umthetho ukhona emculweni. Ikhona ingoma ephumile enengoma ezu12 ngonyaka ophelile isihloko sawo umkhuzo wamasosha. Abangena abantu bayibheke lapha ya. Uzophuma futhi umsebenzi omusha. Ngicelele futhi emabhinceni ukuthi hayi iqhubekani mabhinca. Yimi lo kanti angisangibonini. Ilokho nje ebengathi angivale ngakho bese ngithi nje isizwe sase South Africa isizwe sikaMthaniya ngisifisele ukuphila ukuthi kukho konke umuntu nomuntu emadrobheni njengoba saba semadrobheni lokho akuphumela ekhaya ekuhlosile kushaya isikhathi sokubuyela ekhaya ekufumbethe ngesandla. Until this time,